ubani ozithembile ezela kumina kuzokhokhelwa yimina lokhu uba oyithembile ezela kumina manje ngimnikeze la ozithembile ukuthi angayixoshela yena ahambe nakho uba animshayelise wambusisi hayi sausage wesausage angazi ukuthi manje sengizoshintsha misa ngizabonisa manje ngazi ukuthi hayi ubona kanjani ibona kazi manje ngala sengathi kungconywana asiyekele wesizwe oza la right wenganza ukuthi ngicela sidlaleni song singarobhani ngoba nami angifuni ukuthi kurobheke yamani sengikhokhela lezi zinto angifuni futhi kurobhe enye ingane sengasayinikezi lezi zinto bamba la ngicela singarobhani uma ngabe enze kahle into engifuna ukuthi ayenze siyamnikeza mengayenzanga kahle cha ife nje ayibe khona emhlabeni kaThixo sizoza la ngicela ukuthi ume uzokwenza into engithi yenze bese ngiyasho ukuthi thinta kuphi siyezwana usondela la iduzo kwami sondela la ngithi ukuhle ngicela ukuthi sibuke sonke right ngifuna uma ngendlela ukuthi bonke bayabona uright ngala ima ngapha la kuze nangala ngemva okazi ukubona ima lapho uthambile akufanga kodwa akasobe sikhona uzomisa kanje siyezwana bese ngithi akathi kanje ngithi akathinta ikhanda thinta ikhanda athi kanje ngithi akathinta umlenze athinta umlenze hayi ke angangithinteli kwenye indawo siyezwana asambe kahle sizasikajaga wose ithi kanje ufaka inzipho okay asambe ithi kanje thinta isihlathi thinta isihlathi asikajaga ungajaga asambe wose thinta ibele thinta ibele sesiyashesha ke manje asisheshise wose asambe cha asambe isandla kanje uthi kanje ungathi kanje ungathi yithi kanje akunandawo nongabhekisa kanje mawuzothinta la ngifuna uthinte khona asambe wose thinta isisu asambe thinta izinqa izinqa sakhe zinga ungajike endlela kathi azikho lazi uthinte phansi awuthinta kodwa ubuwenza ukuqaleni kodwa was okay was mina kule ndaba woza akakhathana ngiyakhokha la asana akhayiki game eshintshayo la ukuzile woza asana ayikhali game woza ayikhali woza thinta inwele asamba thinta ikhala Hayi Maduna dlala ingoma. Maduna makhelwane wami amphinde bhuti amphinde makhelwane wami. Amthinde makhelwane. Sanibonani. Angizwa sanibonani. Iphethe bhuti Maduna umakhelwane wami ogcina. Ngicela ukubona iphezulu. Anemshayeli ihlobo ukuthi udlalile nje 300 nje namba 300 uma ngabe uyifuna nansi 300 rand anishaya ihlobo elikhulu kakhulu akuwona la perfume lawa oyikhola kube ukuthi yokunuka kahle nje cha mhlawumbe nginitshele kahle nizwe kahle lento ukuthi yini le perfume u300 cha le perfume inukela ngisho umuntu owumqashi akuyona iperfume kahle kodwa iperfume kwaphela kuyanuka ngiyangizwa ukuthi ngithini kodwa mawuyikholile yenza ukuthi ngisho umuntu onemsebenzi omuhle athi menukela ile perfume kube naloko kudobeka ayithole sethola umsebenzi bekade ngawulindele so ke hayi ukuthi iperfume nje sezwana thatha sisi nimphihlo elikhulu kakhulu uthi Dlamini anginikhiphe angiphume ngengoma le kunale ngoma eyayisho kanje thina sana solo sidlale ngoma basolo ayala utoto khona makhosa adlali ngoma bakhosa ayikhosa sana solo sidlale ngoma basolo
ukuthi ngenzani awuzala ngambala owami nobaba wami Shit.